Siyaphila la Mgabongo eMsintwana. So ngaphansi kokuhle FM kanye neKuhle TV. Mhlanje sila eMelmoti sivakashele ubaba uSonkope. Sifuna ukuthi namhlanje siphatheleni nokuthi wenzani ezesibizi sibe lapho kwenze njani. Baba uSonkope sanibona sibuyela somukele emsakazweni uKuhle FM. Ngiyanibingelela abalaleli nabathandi beKuhle FM nabasebenzi bakhona. Lo khulumayo uMduduzi uMusa kodwa seliphela umsawe inkosi wabaxule eplant wabhadaza besakabiyela obuka. Eplant kabhadaza kasakabiyela obuka. Ubani inkosi lapha sakobuka? Obuka. Kuphi obuka? Obuka zothini kungaphasi kwemthonjaneni umasipala wakhona kodwa inkosi yakhona inkosibiyela. Manje baba senzani namhlanje? Sizokwenzani namhlanje? Sikhuluma ngani namhlanje baba? Baba sesechazela ukuthi unkulu sokuphela ndawo. Namhlanje sibizele namhlanje sikumsakaza. Namhlanje size ngokuzobuka umsebenzi westudio engiwenzayo kodwa ke ngesona istudio kuphela kahle hle ngiqale ngento ngumculi nakhona ngisacula ngineqembu lapha le gospel ekuthiwa Children Spiritual Healers ngibuye ngibe ne dance okuthiwa i-Mdu Dance Band senazo inayo nje EP etholakala online kanjalo ne-EP ye-Children Online kodwa njengamanje zobheka indaba yestudio silapha neplant khona kwabhadaza obuka. Igama lestudio yini igama lestudio sirecorda nhlobo music? Igama lestudio Madanga Production and Trading Enterprise. Sirecorda zonke inhlobo kuya ngonjiniyela ngoba ngisebenzisa onjiniyela behlukene ukuthi bazorecorda kodwa nje sirecorda zonke inhlobo bese ngiza kule ama prize okwamanje iprize besathe u400 rand iculo lilodwa kodwa isazokhuphuka ngoba kwamanje safuna ukuthi abantu basazi basibone nokucabangela igenge lencane ingabi namandla idude enkulu satheke sibeke isithi 400 rand iculo zonke inhlobo kuyamathini akhethi inhloboni kwamanje. Lo 400 owani owe mastering noma nje 400 nje so konke ukuhlala mastering ma voice yonke into bese ngipublish kuhlangane konke nje lo 400 rand yonke into bakuhlukanisile. Okay baba ungathini kubantu abasathi baculayo bala eMelmoti nangaphandle kubancane ukuthi besondele bezocula studio sakho noma ukuthi bathembisane music wakho kanjani quality? Music phela ozophuma lapha ne quality phezulu kakhulu noma kwi studio esaqala kodwa singaqanga ngaphakathi sike saba khona saba kuyindawo sibane inkinga bese sibe silethe ekhaya ukuthi bacule nje ngabanqenqe ukuthi abeze bezorecorda ikakhulukazi le ndawo la eMelmoti ngoba istudio azikho kuyizindleko ukugibela uya kwezinye indawo nestudio futhi nakho ayilingani ngama price ngakona kwama levels azikhona istudio lezothiwa iphezulu ebiza kakhulu uthola ukuthi uma ngabe umthandi womculo iartist kodwa manje amandla yakho kahle ugcina ungakwazi ukuyocula uyoyiveza istudio ukuze umsebenzi wakho waziwa abantu bonke uma uculela endlini ugcina kuphela kanjalo uzophela nawo umdlalo ugcina ungazi ukuthi wakwa umculo nasemaphambeleni. Lolu uthando lakho nomculo balusukaphi sesivala nje why ukhetha ukuba ne studio singaka izinto obungazenza amabhizinisi maningi bongaqala kodwa vele bathi yazi angiqala into esiza intsha why ukhuthalela intsha kangaka and why ukhetha studio ngabo ukhetha amabhizinisi akhona la eMelmoti? Kushutha kwestudio kusuka emculweni indlela yokuthuthuka emculweni noba ngiqale siqale ekhaya ngithi ngama early 80s siculela nje ekhaya nodadewethu besiba yimina-ke kwaya nguya ngaba umuntu othanda ukudlala insimbi ngathenga ama-keyboard ngahlanganisa i-sound system emva kwalokho ngase ngisungula igroup ngo-2009 Children Spiritual Healers kwayikhona-ke ngikwazi noma sengidlala ngilandele into ethile yiculo then ngase ngithola enye igenge sisebenzisana naye uMaskandi asekwazi ukuthi seke senza imicimbi lena kuqhubeka kanjalo kusho ukuthi kwasekuya manje-ke ungena kwethu estudio saqala ungena estudio ngo-2018 kwakungukuqala ngalandela 2019 kanjalo kuthi manje ngase mbona no hayi ngenxa yendleko ezikhona ngeke ngisungule istudio soba seduzane engizokwazi nami ukuyirekhodela ekhaya entweni yami nanokusiza ukuthi sibe seduzane nentsha le engakhoni ukuthi ifike endaweni ekude ngenxa ye-transport okuyinhlaphi nanenxa yenyana yokuthi mhlawumbe iy'tudio zikude and nanama-price akhona phezulu. Sonkope siyezwa mfethu sicela ukutshela kokugcina mfethu sesivala ukuthi utholakala kuyiphi inamba lana ku-Facebook utholakala kanjani ukuze umuntu uma efuna ukufika azokwenza music wakhe uzokuthola kanjani noma nini ney'khathi uqala ngazo ukusebenza uvala nini uvula nini? Ku-Facebook uzoqala i-account yami ithi Musa Mculo bese kuthi inambeni khona u-064 911 8773 bese khona u-072
8169 lezi zombili engitholakala kusona. Kusho ukuthi ngokomsebenzi ngathi 24 hours kuya ngokuthi umuntu utholakala kanjani nalabo asebenzayo ngesikhathi abatholakala ngaso tholakala nini. Kodwa ukuthi phela kuyabhukwa ukuze ukwazi ukuhlela indawo yekhathi ukuthi izokwazi ukutholakala nini e-studio nalabo abawenjiniyela abazosebenza belekelela la batholakala kanjani. Sibusela inhlahla Sonkophe umsebenzi wakho uhamba kahle sabona. Nami ngibonga kakhulu nokuba ngibe ku-Okuhle FM, ngithemba ukuthi hayi nabalaleli nabathanda u-Okuhle FM bazozwa ukuthi hayi kukhona okwenzeka eMelmoth njengedolobha elibukeleka phansi libukeka lingenalutho ithuli nangendawo yangakithi ayiyona impela phansi kakhulu nezinto eziningi. Khona ngiyazama nje manje ngicale ngegroup nje khona lokuphakamisa indawo sound system phamisa indawo okunye engikhohlwayo okulekelela kakhulu emphakathini lokho internet cafe siza kakhulu njengigangeni esikole baya photocopy baya printer noma eseyikoleni eseduzane seyisizakala kakhulu nokuthi bafuna imali yokugibela beze edrobheni. Ikuphi yona i-internet cafe yakho cishe yasala le ibaluleke kakhulu le imfundo ibalulekile. Internet cafe nayo khona konke endaweni kusekhaya. Sebenzela nje ekhaya bayazi basendaweni phela sebejwayele ukuthi beze khona ngoba uyabongela imalini yokugibela nanokuthi makuhla sembiza ikhathi i-transport ayikho into ephuthumayo baseduze nakudinga uduze ukugibela usishone khona. Ngempela nje nginyawo ufike ngizokho kwenza ukuphinde namanani futhi aphansi ngoba senzela ukulekelela intsha lesikole sazi ukuthi amandla inawo kahle yasemalini. Ama-price akhona awekho phezulu aphansi. Sabonga kakhulu kubona sokwalo saba. Ngibonga kakhulu nami ngokuamukeleka ku-Okuhle FM. Ngibongele konke nabalaleli ukuthi balalele kahle beze konke ukuhle okukhanga ku-Okuhle FM njenge-radio ela emakhaya. Esazi ukuthi ama-radio isikhathi esiningi abatholakala kakhulu kule amadolobha amancane uzathola amadolobheni amakhulu. Amen.